Ngiyaxolisa, ngike ngathi ukuphakamisa izwi. Akunankinga. Kuyo yonke nje imishado, ukuxabana kancane into ekhona nje. Futhi ngizwile ukuthi unenhliziyo encane isidalo. Ingakho-ke nathi kumele sikuphathe ngendlela efanele sikutatose. Sokunakekela thina, ungakhathazeki nhlobo ngalokho. Ima, Durga, ngicela ungidlulisele iplate lapho lenkosi uphuja, ngifuna ukunika uAbhiram. Noma muphi-ke umnikelo ovile enkosini uyakulila, nikeze ulila. Woza shesha bo. Kumele ukuthi umnakekele umamezala wakho. Umphoqe phela ukuthi adle wemakoti. Kulungile. Alamanje. Lila, selokhu hamba la ekhaya uyezwa umoya usafana nje nhlobo. Zolo lokhu wena ubumncane ugijima indlu yonke lena. Angicabanganga ukuthi uzogule kangaka ukuthi ungagana. Uzova yini ulila wami? Ukalindwile laphana kodwa bengamela ayiphathe ngendlela ukuthi ulila wami sengaze ahlupheke. Nkulunkulu wami ngicela ufukamele ingane yami ulila. Lalela, Lila noAbhiram. Kuzomela ukuthi nifake indandatho lapha kuleli plate. Omunye wenu-ke kuzomela ukuthi athole indandatho ngokusheshsha. Lowo-ke oye wathola indandatho ngokusheshsha uyena-ke kumele ukuthi athobe lo munye. Kulungile. Kodwa gogo, yindaba kumele senze konke lokhu ngenxa yalokho. Uchaza ukuthini? Ngichaza ukuthi vele ngiyazi ukuthi ngizolalela uAJ impilo yami yonke. Lila akukho njalo. Ngemva komshado-ke indlela indoda nomfazi eziphatha ngayo iyashintsha. Nawe uzokubona-ke lokho ngiyantshela. Qalani. Kulo mdlalo wonke umuntu angawina, kodwa ukuqhuba kahle lo mshado. Konke lokho kulele ezandleni zakhe. Lila, dlala igame. Hawu kodwa Rivat, ngizodlala kanjani ngedwa? Abhiram, awuzange uzishiye ingqinamba. Nami ngiyavuma ngishongo lutho. Ngakho-ke kuzomela ukuthi udlale lo mdlalo lo. Kuzomela ukuthi udlale, kuyisiko. Kulungile ngizodlala. 1, 2, 3. Nazo. Abhiram, ngizocela ukuthi uhlise umoya. Sebenzisa isandla sakho sokunxele ulilo uzosebenzisa sokudla bese niyaqhubeka. Qalani-ke manje. 1, 2, 3. Asishe. AJ, awuyeke leyo ringi. Imina ngiyibambe iqala. Umbhedo wani? Imina ethole le ringi iqala. Mase wena wayibamba waphinda wayidedela. Uqamba manga? Mangaka manga usazophinda waqamba? Kwenzakalani phakathi kwenu nobabili? Kunganilwe ngathi ingane ezincane nje. Ugcwele ubungane nje. Nginobungane? Pho indaba kuwena lwayidedele.
Mkhonyana wakwami. Ngifuna ukwazisa ukuthi kuzomela uyiyeke lento. Awukwazi ukusukuma uvela uhambe ushiya umcimbi kanjena. Umdlalo omuhle mawuqhubeka awukapheli nje, hlala phansi. Namhlanje ivet Punira Antara. Lolu suku olubalekile kuna wonke umuntu wesifazana oshadile. Ngiyakhumbula lolu suku awulijabulela kakhulu. Lwalibaleka kakhulu losuku kuwena. U-Abraham wayejwayele ukuthi awuqinise kakhulu umthetho phakathi kwenu nobabili. Wawugqoka kahle ngalolu suku. Ubukeke njengengelosi. Sasivama ukuthi sihambe sobabili siye enkonzweni yomthandazo. U-Abraham yena athi cha akayi lapho. Abesayama-ke yena lapha silinde siqede ukuthandaza. Uma ngabe sekuphela umthandazo, la sesiqeda khona. Uyeke ukuzila-ke wena uhambe uyobamba isandla sakhe. Awu, sazimnandi lezo yinsuku. Antara ukho nathi namhlanje. Kodwa uLila usethatha indawo yakho. Namhlanje uLila uzothatha indawo yakho. Abe unkosikazi ka-Abraham Antara. Uma ngabe kuthiwa siyayibuyisa insuku kungaba mnandi. No-Abraham angajabula. Mawubuka ubudlelwane buka-Abraham noLila buhle. Angicabanga ukuthi khona ongabaphuca lokho. Ngaphandle nje kwalokho, nginesifiso sokuthi umcimbi kaLila uhambe kahle. Yonke into ihambe ngendlela. Ngiyafisa nje mntanami. Gogo. Gogo uvukile yini manje? Ngo-6 ekseni. Ugogo uvuka ekuseni kangaka. Hey. Lambile manje mina. Kodwa yini ngilambe ekuseni kangaka vele? Ngenxa ka-AJ angikwazanga ukudla kahle izolo ebusuku, ingakho ngilambile manje. Hayi. Ngizohamba ngiyodla ukuthile kuqala. Cha. Lila, kodwa uyacabanga nje, usanda kushada wena. Ungaphuma kanjani ngigqoke kanjeni? Cha. Ngizohamba ngiyogqoka kahle kuqala, bese ngiyaphuma ngiyodla-ke. Ya, sokwenza njalo. Antara namhlanje ivat Punima futhi minyaka yonke. Ukungizilela kwakho ngenhliziyo yakho yonke. Ubungeke udle lutho usuku lonke. Ubuzohlala ulambile. Ingakho ngadlanga. Bengivamise ukuthi ngizile kanye nawe. Namhlanje ngenxa yakho. Ngishada uLila. Kodwa konke bengikwenzela khona, anginayo intshisekelo ukuthi ngimenzele yena kona. Ngiyakukhumbula. Uyazi lokho, kuhle kakhulu. Lakshmi, buka umamezala usefikile. Buka, uthe fika nje beqonde ekudleni, kodwa usasanda kuvuka. Saru, selokho efike lapha ekuseni kuyobe kunesizathu-ke. Phela izolo, u-AJ bemxasukele kabi, wangeza ukuzodla isidlo sakusidlo. Nakanjani kuyobe ulilambo yafa? Oh, ufike kulomuzi.
Njengomakoti ka-AJ noma Mezala, njengendodakazi kagogo noma azi kahle ukuthi akumfanele. Kulungile. Miyekeni ukuthi afastele iVadpunima. Kumele alamba ngithi. Mnikeni ukudla-ke. Oh, uDurga beqinisile sengiyabona ukuthi akenzi lutho kodwa ngaso sonke isikhathi kuzohlozi kuthiwa yithina esiyenza into wrong. Saru, yini kanti inkinga yakho? Ngoba ujwayele lezi nkulumo ngcono vele uthule. Lakshmi, uyazi nje ukuthi angikwazi ukukhuluma kahle kodwa yena uhlezi ezobukela abanye abantu phansi. Ingakho-ke nami ngikhuluma Ayisebenzi kanje. kanjalo ngiyakutshela. Qeda lo msebenzi ngokusheshsha futhi usebenzise ingqondo. Yebo. Yazi, asivele simenzele ukudla okumnandi. Ngoba ngiyazi ulamba uyafa. Emva kwalapho-ke ngeke akwazi ukuzila nhlobo. Oh, uyabona uma ngabe ngakwazi ukuthi alandele ukuzilo kokudla ogogo uzomthethisa bese ayamdinela. Lexmi. Hambisa lo bhatata vata nephoha kuyena. Saru. Ngithosa ama-fritters. Mnike ikhitshi nama-fritters adla. Hamba-ke. Kulungile kulo. Ukubona konke lokudla ngingenza ngilambe. Hawu yini ndaba benza ukudla kwasekuseni okuningi kanje? Hayi kodwa kunalutho. Ikona impela engikudingayo nje lokhu. Ngilambe ngempela. Hayibo. Qhubeka idla. Ungabi namahloni. Jabulisa nje inhliziyo yakho. Futhi indaba laba sebenomusa omngaka nje kimi. Hayi, akunalutho. Mabefuna ukuba nomusa, angibayeke. Mhlawumbe ukuthi kuloku kusukela izolo ngilambile. Mhlawumbe manje sebengizwela isono. Hayi kulungile. Ngeke ngile ngimosha isikhathi ngile ngikhuluma nabo. Ngokuthi ngivele ngidle nje. Imalila. Gogo, kwenzakaleni? Kunenkinga yini? Yebo. Umsuzwane. Durga. Ngichazela ukuthi yini inkinga. Umnikeza ukudla okuningi ngiyasola ukuthi wena ufuna ukuphazamisa ukuzila kokudla kwakhe. Indaba ngikusola nje, he? Cha, gogo akukho njalo nhlobo. Nginkathi ulile ehlele etafuleni lokudla ekuseni sivele sacabanga ukuthi ulambile. Ingakho-ke sivele saletha konke lokhu kudla sazokubeka lana. Yebo gogo, siyazabona ukuthi asilungise ukudla kwasekuseni sikubeke konke la ukuze bonke abantu bazodla. Uma kuwukuthi besifuna ukumnqamlisa ukuzila kwakhe, ngabe sitheka kahle ngenkani. Kodwa nje yena uvele wakhola phe kwakho ngaphambi kokuthi sisho kuthile. Alokho thina esilwenzile. Yebo gogo. Ngiyabona ukuthi cha ukusizile. Kule ndlu phela wena umakoti wala ekhaya bekumele ukuthi uyewambonisa ukuthi kwenziwa kanjani. Ngosuku lokuzila ukudla kumele ukuthi acophelele. Isiko la kwaJahagida lithi akumele ukuthi uphuze kakhulu namanzi. Kodwa-ke wena cha, wamqambela amanga wathi angaphuza amanzi ngosuku olukhulu lomthandazo kanjani. Ulilo usemusha kuleli khaya ngithi. Bengimele ngabe umchazeli, ungamyeki nje. Amasiko nendlela esenza ngayo izinto lapha ekhaya. Makoti, kubalulekile ukuthi umuntu umtshele iqiniso kunokuthi umqambela amanga. Akunjalo? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.